Incwadi "Inhlansi Yothando" yethulelwa uSiphesihle Nonhle Zulu Isigcawu 14. Lalibalele likhipha umkhovu etsheni, wawuzwa ney'hlonono zisho lapha emaqeleni. Anyuke uNompilo ngendlela, achezuke engena emzini kababa wakhe kankosikazi omdala uMaCele. Wayehleli lapha emthunzini uSithuthukile ecofa umakhalekhukhwini wakhe. Hawu baby, hawu yazi noSimphiwe angazi ngempela ukuthi unjani. Ngiyakuthanda hawu, athumele ekhaya uNompilo ekhuleke eselapha phansi kwesihlahla. Hawu, hawu ma, bamhayise ngaze ngajabula cabanga. USithuthukile ebeka phansi ucingo, ay'tshinge khona lapha ecansini uNompilo ngenxa yokushisa kwelanga. Lincane kakhulu ibanga alihambile kodwa ngathi kade ehamba njengoba esevele wajuluka ngokukhulu ukushesha. Yoh, laze labalele Sithuthukile. Eyi ya khona libalele mani, yoh hhayi bo namhlanje khona, hhayi ngathi lisiqophela umlando. Eyi ya sisi wami, hawu Mpilo awumuhle kodwa ngathi kade ukhala, amehlo akho abomvu nobuso bakho buvuvukele. Hawu Mpilo, usungithela ngenyembezi manje yini? Sithuthukile, kuningi, kuningi ngibhekene nakho. Hawu Mpilo, ngathi ngisajabulela ukuthi nje kade wagcina ukungivakashela, wagcina ukungivakashela sisafunda isikole. Usuyakhala manje yini? Sithuthukile ukuthi wena awuqondi futhi ngeke uze uqonde. Eyi okay-ke sisi phephisa ngiyaxolisa uma ngabe mina ngikuthunuka amanxeba, ngiyaxolisa. Usithuthukile elula isandla esigaxa lapha emahlombe kaNompilo embambatha lapha engalweni. Ngixolele sisi wami ngoba awazi kodwa nje eyi okay, angihambe ngiyokhelela amanzi ngisathi ngikwenzela nokudla. Asukume uSithuthukile athathe amagxathu ambalwa kungene umlayezo ocingweni lwakhe, ajike ngokukhulu ukushesha ewucosha umakhalekhukhwini wakhe, awufunde umlayezo lona. Athumele naye iy'nhliziyo ey'bhakuzayo, amakhanda amamathekayo kanye namakhanda aveza ulimi. Alicishe lapha eceleni ukuze lube mnyama ebusweni balo, qede aliphose lapha phansi vele ngeke luze lufe njengoba kuwutshani nje. Ahambe aze azongena lapha exhibeni lakubo. Aqale-ke afudumeze ebenza nesiphuzo enzele udadewabo ngamanzi aphuma lapha esiqandisini. Ngokukhulu ukushesha bese kufudumele ukudla. Akuthathe kubeka lapha ethileyini ekumboza kahle ethela nesiphuzo lapha kujeke omuhle wengilazi. Akuthathe eze nakho kancane lapha egcekeni lakubo, emane eqalaza lapha ey'nkalweni zangakubo. Cha, kwakuthe hwe, wobona ngemfuyo eyayihambela ngaphesheya iy'nqampunela uhlaza lolu, enye isiyilalele emathunzini njengoba lishisa bhe. Ayafike lapha eduze kukadadewabo amnikeze ithileyi. Hawu yazi nje ungiphoxe ngisathi ngisafuna ukuthi ngabona abelungu ngizoqashwa nina bantu. Ahleke uNompilo. Kuyangithokozisa ukukubona uhleka. Eyi sisi wami, uyazi nje ngivele ngaqonda ukuthi uwena ongangiphilisa. Eyi Sithuthukile, ngiyaxolisa nje sisi wami ngokuhamba, ngihambele kude nawe. Ungaxolisi-ke kanti yazi izimo nje esiphila ngaphansi kwazo zinjalo. Eyi Sithuthukile, ukuthi awazi ukuthi manje ngikudinga kanjani. Hawu, kanti impilo yini sisi wami? Kodwa-ke siqale la, awumbuzi nje umuntu osemathandweni, ngikubona ngisho emehlweni ukuthi usemathandweni. Mama Hayithi, ngicela usithathe-ke isiyalo sami. Eshelwe uNompilo. Sisi wami, usukhulile manje. Ngicabanga ukuthi usuyakwazi okukufanele nokungakufanele. Usufundile, uy'phethe kahle uyintombi. Kusukela nje-ke emabangeni aphansi, thina nje asifika ngisho kuphi, sasheshe salingeka sawa. Ngicela ukwazi ukuy'gcina ngoba uyazazi, uyayazi into oyifunayo. Kunjalo, Mama Hayithi, abafana beza ngenhloso eyodwa, beza ngegama elilodwa lokuthi bayasithanda kodwa iy'nhloso zabo azizodwa. Abanye basuke beney'nhloso zokudlala ngathi, abanye basuke besihalela, kanti abanye basuke besithanda ngokuliqiniso. Ngiyazi khona akulula ukumhlonza osuke ekuthanda ngeqiniso, kodwa-ke ngicela uNkulunkulu nedlozi lakaHlatshwayo likukhanyisele ekuthenini ukwazi ukubona umfana ongagodlile iGibhithe neGomora neSodoma, kodwa bakuvezele okuwuye. ozokwazi ukuphila naye kwiphakade lakho, ugugele kuye. Hawu, aze amakhulu lawo mazwi Mpilo. Ngiyabonga kakhulu sisi wami, Sithuthukile. Uyazi ukuthi ukusuka phakathi ekujuleni kwenhliziyo yami ngikufisela okuhle kodwa sisi. Ngifisa engazuthi ungawuthola lo msebenzi usebenze. Siyayiqhenya ngawe siwumndeni wakwaHlatshwayo. Asikaze thina sibe nodokotela lapha ekhaya, hhayi cha. Nesikhule besebenza bebewothisha, abanye bengamaphoyisa, kuyaqala nje ngqa. Abeke ngapha eceleni ipuleti uNompilo, qede adonse isiphuzo lesi nengilazi lena ebimbozwe lapha ethileyini, asithele isiphuzo ephuza. Sisi wami, ngiyabonga kakhulu ngezeluleko zakho mntakababa, ngiyabonga. Eyi ya khona, eyi yazi. Yini pho wena? Eyi mina Sithuthukile ungayixaki ngami, akukho muntu onendaba nami, anginakusasa ngiyimi nje. Kanti-ke akekho umuntu ongenalo ikusasa, sonke sinalo ikusasa, akuthina sonke esiphumelela ngesikole. Kwamina ngingafunda nje ngize ngigogode kodwa umsebenzi ngingawutholi, ngigcine sengisebenzisa lokhu engakuphiwa uNkulunkulu ukuze ngikwazi ukuy'philisa. Ya-ke khona uqinisile. Kanti-ke futhi-ke yazi ukuthi lukhona uhlelo emakolishi olwenziwa uhulumeni lwabantu abangakwazanga ukuphumelela kamatiletsheni nalabo abangakwazanga ukuqeda isikole. Lolo hlelo kuthiwa i-National Certificate Vocational, N_C_V. Lulungiselelwe bonke-ke abantu abafisa ukuyosebenza kodwa bengakwazanga ukuqeda isikole. Olwamakhono nje amahle kabi. Hawu dadewethu, ngempela, ngempela sisi wami ngempela. We Nompilo, Nompilo, akekho gogo, unyukile. Kazi siyephi nabantu lengane? Ahlale lapha phansi uMaNtombela esafuna ukudla amathambo engqondo ayo yonke lento esimehlele. UMtshebhula usho ukuthini mayethi uyahamba ubuyela kubo? Hheyi ngeke bo, hhayi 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 hhayi, angayenzi uMtshebhula leyo nto. Phela impilo ilula ngoba kukhona uMtshebhula, akusangiphoqi ukuba ngize ngigibele imfene ngiy'hambisele mina. Sengivele ngithume yena nje, ngiyothi ngizwa, ngizwe kuthiwa seyichithekile iy'shebo kobani. Akukho muntu ozophumelela thina singaphumeleli, ha ha ha. Yabona-ke lokho-ke angifuni nanokuthi ngize ngikucabange nje. Hhayi madoda. Buthi lelele ubuthongo uMaNtombela njengoba ubelele lapha ecansini, ngokukhulu ukushesha azumeke. Dadewethu, cela ungifundise ukuthandaza. Hawu Mpilo, uqinisile? Ngiqinisile sisi wami, ngiyacela bandla. Ngicela ungifundise ukuthandaza. Kulungile, asivale amehlo. Bawavale bobabili. Amhole uSithuthukile ngomthandazo uNompilo, noNompilo elandela emva kaSithuthukile. Bathandaze isikhathi eside aze athi amen, noNompilo naye asho ukuthi amen. Wayehleli uThembeka lapha egumbini lokuphumula kule ndlu enamagumbi amane eqashwe ubaba wakhe. Yazi ngizimisele ngokuthi ubaba ngimsize kuyona yonke nje le nto. Kufanele kube yimi engizongenelela futhi-ke ngifuna ukubadalula uma noMondli. Yabona nje uMondli uyangicasula ngoba uyiphoyisa futhi uma ngabe sengibuqoqe bonke ubufakazi sengibubekile phambi kwenkantolo, ngiyazi ukuthi uyogwetshwa iminyakanyaka ngoba yena imithetho uyayazi. Ngifuna ukulumbanisa ucingo lwami kanye ney'ngcingo zabo. Anginendaba nezinye iy'ngcingo kodwa engikwaziyo ilokhu ukuthi ngifuna ukuthi noma ngabe iluphi ucingo bona bobabili abazolwenza nami ngibe yingxenye yalo. Ashe alithathe uThembeka ucingo lapha phambi kwakhe engena ku-inthanethi efuna ukubona ukuba ngabe kwenzeka kanjani. Awalilutho ku-inthanethi nebala bamnikeze indlela elandelwayo ukuze ukwazi ukulumbanisa. Ezame-ke ukutikita. Ngasekugcineni kugcine sekulunga. Ubethatha ulibeka phansi ucingo ngale nkathi livele likhala, luluveze uphawu lokuba uMondli oshayayo, ushayela uMamsi. Cha, lungabanjwa. Eish madoda, ngabe babonile yini? Aphinde futhi aqale phansi uMondli eshaya. Alibambe uMamsi. Mondli, unjani? Hawu, ngiyaphila Mamsi. Hamba kahle? Hayi, no, angikaboni lutho. Yazi-ke washaya kahle nami ngisathi ngizokushayela. Yini manje kwenzenjani? Cha-ke mina bengifuna ukushayela ngaloluya daba lwethu ukuthi yazi sengicabange kahle asingambulali uZondo ngoba asikakazi ukuthi emafeni akhe ubhale bani. Kufanele ngize ngithole kuqala ukuthi ubhale bani emafeni akhe. Ngizothi uma ngabe sengitholile-ke ukuba ubhale bani emafeni akhe, ilapho-ke sobe sesimsoconga khona. Ya, yazi uqinisile Mamsi, kodwa Mamsi singakwenza kanjani lokho? Eyi, ngicabanga ukuba siyeni kwandaba zabantu kuqala ukuyozwa emsebenzini ukuthi ubhalise bani ey'malini lezi zasemsebenzini. Emva kwalokho-ke ngizobe sengiya kummeli wakhe, sizobakhokhela yona le mali lena ezophuma uma ngabe sesimbulele. Heyi yazi, mamsi angikaze ngiyicabange kanjalo, kodwa mamsi ungaphinde ukhulume iy'ndaba ey'fana nalezo ocingweni. Kuyingozi ukukhuluma iy'ndaba ey'nkulu njengalezi ocingweni. Hhayi kulungile-ke, wena ubufuna ukuthini? Cha, mina bengifuna ukukutshela ukuthi ngikukhumbule ngizeni lapho noma sohlangana emsebenzini wakho ntambama. Hhayi vele namhlanje ntambama ngiyasebenza, ngicabanga ukuthi ngingenza sizohlangana emsebenzini. Oh hhayi kulungile-ke. Aluvale umamsa ucingo, asale enkemile uThembeka. Kungcono ngoba konke kuyaqopheka. Ngifuna nje ukuthi uma ngabe kuke kwaba khona into ephazamisa ubaba, bese kuba kuwukuthi yonke into yami isihlangene. Wayelokhu ehleli uZondo lapha emsebenzini exoxa nabanye ozakwabo. Hheyi yazi madoda, ngiyakuzwa konke lokhu enikushoyo, kodwa yazi angazi kwenzenjani. UZondo ebuka omunye wozakwabo asebenza nabo, uvamise ukumbiza ngoSibali njengoba engowakamlambo nje. Yini kwenzenjani? Eyi madoda, ngizizwa nginecala njengoba kade ngagcina ekhaya nje. Ngiyayibuza ukuthi kazi iy'ngane zami ngoyifica zingakanani futhi ziyobe zisangazi njengobaba wazo. Ewu cha, Mthiyane, leli bhungu kuyisiyigoli leli. Behleka abayingcosana kanti abanye bengahleki bezama ukumeluleka uZondo kulesi simo abhekene naso. Siqinisile isiZulu masithi abanewenu ubathole ekuhambeni. Naye-ke uZondo la mazwi ayemnikeza ithemba lokuba umndeni uyowufica usekhona ungakachitheki. Mhlawumbe kufanele ngenze uhlelo lokuba ngibuyele emakhaya uma kuqala unyaka. Kufanele ngithathe umhlabakhefu ngike ngibuyelele emakhaya ukuyobona umndeni wami. Eyi ya, khona-ke Mthiyane isu lelo. Bebelokhu bevela-ke nabanye abathi cha, abasazi emakhaya babeshiye beganiwe. Sekuvele kwaphenduka inkundla yamadoda njengoba behleli lapha bedla nje. Nobani nobani uveza ubuhlungu anabo enhliziyweni. Abanye-ke bheka nje sebekhuluma ngey'ndaba zabafazi abangay'phethe kahle. Basaqhubeka njalo bayaduduza labo, nabo babuye baduduzwe ngenxa yezimo ababhekene nazo. Kuhle-ke lokhu, iningi lamadoda alifuni ukubhodla, kodwa-ke liyalivele lenze iy'gameko ey'nkulu eziyovele y'shaqise iningi labantu. Uze uy'buze nje ukuba abantu bebengakhulumi ngani ithuba lisekhona. Siphele isikhathi sokuxoxa lapha, luphinde lukhale ucingo lapha kuThembeka. Hayi, umama manje useshaya, uthi ngibone ukuthi usethini yena. Alibambe uThembeka ucingo ethule. Yazi weMondli sengicabange kahle, angivele ngiyovula icala ngithi uZondo ungidlwengulile. Ubona kanjani? Khona phela ezoboshwa bese-ke mina njengomkakhe ngiyakwazi ukuyothatha iy'mali zakhe. Inkinga mamsi la awazi noma ubhaliwe yini ey'malini. Sinayo phela incwadi yomshado esayibhala esangithanda kakhulu. Hawu naziya, nakhuya-ke yabona-ke manje-ke hhayi uqinisile-ke manje. Hawu, usho kanje? Hhayi kuhle impela-ke lokho, into ongayenza-ke leyo. Futhi-ke kuzozwakala kahle-ke uma kuwukuthi nibambisene kwezothando. Hhayi-ke uyabona nje kusasa ekuseni ngifuna uvele ngivuke ngiyolivula icala. Hhayi-ke ngiyabonga kakhulu-ke Mondli uma ungeluleka. Aluvale umamsa ucingo futhi. Abuye uNompilo engena lapha egcekeni lakubo, eze ehudula ophaqa. Angene athuke njengoba eme lapha ngasemnyango ebona uMtshebhulu owayemi eduze kwecansi likaMantombela ebambe inhlokohlela yenduku yakhe. UMantombela yena wayesehleli ngezinqa, ubona nje ukuba uvuka ebuthongweni. Ngiyahamba mina manje. Hawu, wenza kahle-ke wangena. Impela udontshwe yimi la kade uhleli khona ngoba angazi ukuthi uyofunani. Ushusheshela nomoya omubi-ke manje umoya wokuthandaza. Hhayi, ngifuna ishilo, shona laphaya. Ngeke-ke kuze kwenzeke lokhu Mtshebhula. Mama, khuza iy'nto zakho, khuza iy'nto zakho ngoba nginjenje nje ngenxa yakho. Ungilahlile mina uNkanyiso ngenxa yento engayenziwa yilo. Eshe khomba umtshebhula, angikhombe mina kanjalo. Ngifuna ishihlo wena nto awuzwani? Eshe esondela umtshebhula ngakuNompilo, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. UNompilo ethandaza aze amemeze kakhulu, uyangishisha wena mani, uyangishisha kanti awuzwani ukuthi uyangishisha. Umtshebhula ezama ukunyakaza kodwa cha, akusanyakazeki. NoMantombela naye useyabhonga njengoba abantu abafakwa kuye emzimbeni bengahambisani nhlobo nomthandazo. Athandaze uNompilo awuvule umnyango njengoba ubengene wawuvala nje. Nazi ney'ngane sey'gijima zizozwa ukuba ngabe kwenzenjani, ugogo wakhala kangaka. Behlangane noNompilo owayesalokhu ememeze njalo egcekeni ememeza igama likaJesu. Wayengasenandaba-ke nanokuba abantu bazozwa bazomuzwa. Eqonde elawini lakhe ayafika athathe iposimende lakhe elibeka phansi, akhiphe iy'mpahla zey'ngane zakhe engabe esayigoqa nakuyigoqa, ayifake lapha eposimendeni alivale. Anyuke nalo eya lapha kwaMaCele, afice uThuthukile esayihlalele kanjalo phansi kwesihlahla njengoba singakapheli nesikhathi eside begcinene, afike alibeke phansi iposimende. Hhayi bo, kwenzenjani? Ephenduka uNompilo ebuyele ezansi, afike athathe iy'khwama ethweswe uSiyamthanda no-Asanda ebatshela ukuba mabahambise izinto lezi. Nebala bengabuzi mkhuhlane-ke nabo, yibo labana benyuka befike bey'beke iy'khwama. USithuthukile wayesadidekile ukuba kwenzenjani, abone ngoNompilo owayebelethe ingane emhlane lapha ekhanda ethwele esinye sey'khwama. Aye afike naso asibeke lapha eduze kukaSithuthukile. Mpilo kwenzenjani? Angisafuni ukuhlala ezansi, ngiyabuya ngizohlala lana. Hhayi sisi, engathi uthathele phezulu, Sithuthukile awufuni ukuhlala kini? Mana sisi wami, mana. Anginjengoba ucabanga wena, mina ngeke ngize ngale ukuthi uzohlala ekhaya. Ikhaya likababa leli. Manje ngingalelani? Ngingala kanjani? Ukuthi ngiyadinga ukuchazeleka. Kuningi ngizokuchazela uma ngabe sesihleli phansi. Ngiy'beke phi iy'mpahla lezi? Asukume uSithuthukile asukume uSithuthukile athathe leli posimende elidonsa eyolifaka endlini yakwagogo akuyiyo alala kuyo. Bay'qoqe-ke iy'khwama sebey'faka lapha endlini. Wayesadidekile nje uMaNtombela ngakho konke okwenzakalayo. Le ngane isiyofunda umoya omubi-ke manje umoya wokuthandaza. Ngizomlaya uNompilo. Eyi kodwa Nkosi yami, yazi ukube ngacabanga naye lolu hlanga ngamgcabisa emncane ngoba unjenje nje lolu hlanga olungagcatshiwe. Futhi-ke manje kufanele bese ngimgcabile ney'ngane zakhe kufanele bese ngibagcabile. UMaNtombela esukuma lapha egcekeni, we Mpilo, Mpilo! Kuthuleke lapha egcekeni naba no-Asanda bengasekho. Wayehleli lapha phansi uSwishiwishi phansi kwesihlahla. Wayesafuna ukuphumula emva kohambo olude aselithathile. Selokhu esukile emakhaya, selokhu esukile emakhaya waya emgedeni usephumule manje njengoba esebuyele emuva. Zifike zamchazela-ke iy'lwane zakhe ukuba ziyafa indlala. Iyodwa-ke into emkhathazayo ilo mbiko asanda kuwuzwa ngoMtshebhulu ukuba cha, uMtshebhulu uyafa indlala. Ngiyabonga kakhulu-ke kuwona wonke umuntu osabalalisa incwadi Inhlansi Yothando noyesekayo. Ngiyafisa-ke ukwazi ukuba njengoba uNompilo esethathe isinqumo sokuyohlala komama wakhe omdala uMaCele, njengoba sibona ukuthi la ngazuthi kunodweshu phakathi kukaMaCele noMaNtombela, ukuthi-ke olwani asazi nathi. Kodwa kubukeka sengazuthi ukungqubuzana kwemimoya, umoya wenkolo kanye nomoya ophikisana nenkolo. Ukuthi iyozala nkomoni-ke asazi, ubani futhi uyogcina enqobile asazi. Thina sihamba noMpilo, uyena muntu esimesekayo-ke njengamanje ngoba kubukeka sengazuthi uyozophendula amatafula. Mina-ke nginithanda ngothando olubomvu ngoba olumhlophe luyangcola. Cela niqhubeke niweseke umsebenzi. Stop recording.